Ukwehla kwesibalo sezingozi zomgwaqo ngamaphesenti ayishumi nane kubuyisa ithemba kuleli, kodwa kubikwa ukuthi ezingozini zonke ezenzekayo ezingamaphesenti angamashumi ayisishiyagalombili nesikhombisa azo zidalwa amaphutha abashayeli. The period under review saw a total of 1,451 people losing their lives on our roads. This is a 13.9% reduction compared to 1,680 fatalities in the previous year. Isikhathi samaholidi ka-2022-2023 siqophe irekhodi ngemizamo emikhulu yokwehlisa isibalo sabashona ezingozini. Isibalo sabantu abashona ezingozini zomgwaqo sifinyelele 4,451, kepha sehle ngama-234 kwesangonyaka odlule. Isibalo sehle kuzo zonke izifundazwe ngaphandle kwaseGauteng, njengoba abashonile kulesi sifundazwe benyuke baye ema-290 besuke ema-275. You'll realize that we are always focusing on motorists, and it happened in townships, and I think we should take it there and working closely with our metro police departments. Kubantu abayikhulu abashona ezingozini zomgwaqo abangama-54 babo bebehamba ngezinyawo. Uphuzo oludakayo lusayingqinamba namanje. Majority of our people, they drink alcohol and they get into cars. And also the justice system minister is also still not assisting us. Umbalo oluthi izimonto ezinesisindo kanye namaloli ziseyinkathazo enkulu emgwaqeni.